Amaphoyisa ajahe abasolwa abaduna imoto besuka eKempton Park empumalanga neGoli. Aze azobabamba kulomgwaqo onguthelawayeka nohlala umatasa kakhulu ngemva kokudubulana. Ababone isigameko basiqophe ukusuka nokuhlala. Amaphoyisa athi abengadubuli elenga endizene nophephela emhlane futhi akekho odubulekile noma olimele kabi. Kuthiwa abasolwa badune le moto yohlobo lwejeep bayishayisa lapha baphuma babaleka. Omunye wabasolwa uqole lo mqansa eyongenela emgwaqeni, kepha amaphoyisa afaka phakathi uphiko lwe-flying squad nabendiza ngendiza enophephela emhlane akwazile ukubabamba labalisa ababili. Amaphoyisa asuke nabasolwa eKempton Park lapho ke bezame khona ukuduna iloli ebelehlisa usikilidi. We're looking for more suspects who were driving a Quantum who robbed the cigarettes. They loaded all the cigarettes in the Quantum, but we don't know how many are those suspects. AbakwaSidlodlo bathole isibhamu sohlobo lwe-R5 kanti ke abasolwa bazovela phambi kwenkantolo khona maduze.